A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Awuzweke ukuthi abafundi kaJesu, abafundi bakaYeshua babebulawelani kabuhlungu ngalendlela ababebulawa ngayo. Ingakho ethi hayi ningabi nenkinga nobulala inyama. Kodwa yesabani lo obulala inyama nomphefumulo esihogweni. Lalela ukuthi babebulawelane. Izenzo 12 iverse 1. Omunye wabafundi kaJesu owabulawa. Ebulawela ukuthi kuqhutshwe lobusathane bobuthathu bukaNkulunkulu. Engabufuni ethi uYeshua akasifundisanga thina lo msangano lo nenisitshela ngawo. Kuthi uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Oyingcwele azange thina sifundise leyo nto leyo. Babebulawa ke ngoba kuqhutshwa lokuthathu bukaNkulunkulu bobusathane ngenkani. Wena ke osabhekene nokuthathu bukaNkulunkulu, hard luck, tough. I'm sorry for you. Lalela ke. Izenzo 12. Ngaleso sikhathi uHerode inkosi welula izandla ukuba ahluphe abathile bebandla. Uzwile? Wabulala uJakobe umfowabo kaJohane ngenkemba. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda, waqhubeka wambamba noPetro. Kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Wambamba wamfaka etilongweni wamnikela emaviyweni amane. Yilelo nalelo linamabutho amane ukuba amlinde ehlose ukumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Uzwile? Lalela ukuthi babulawelana. Lalela. kaJakobe Jakobe 3 uqale lapha kuverse 14. Lalela ke ukuthi babengafundisi yini njengoYoshua. Babengaqondi yini abaFarisi nabaJuda nabaSadusi nababhali njengoYeshua. Lalela ukuthi babulawelana. Kepha uma ninomhawu obabayo, kusho uJakobe lo bambulele, lo bulawa ubani? Obulawa uHerode. Kepha uma ninomhawu obabayo nombango ezinhlizweni zenu, ningazibongi, ningaliqambeli iqiniso. Lokhu kuhlakanipha akusikho okwaphezulu, kodwa kungokomhlaba, kungokwemvelo, kungokwamadimoni. Ngokuba lapho kukhona umhawu nombango, kukhona isiyaluyalu nezenzo zonke ezimbi. Kepha ukuhlakanipha okwaphezulu okokuqala kumhlophe, andukuba kube nokuthula, nokuva, nokulalela, kugcwele isihawu nezithelo ezinhle, akunakungabaza, akunakuzenzisa. Kepha isithelo sokulunga sihlanyelwa ngokuthula kubo abakwenzayo ukulunga. Nezwa ukuthi abafundi bakaJesu babebulawelana. Babekhuza abantu ukuthi bangabi nomhawu, bangenzi izinto eziphuma endleleni, bangenzi izinto ezibolile. Lezi angayifundisanga uYeshua. Ngoba bona, khumbula ukuthi uHerode wamzonda efike emhlabeni. Wayezobayeka kanjani abafundi bakhe seyitholile ishansi? Qhubeka ke wena nobuthathu bukaNkulunkulu. Babebulawa abantu ukuthi lobuthathu bukaNkulunkulu wena namhlanje obuqhayisayo obona ngathi into eright osuyikhonza manje. Baningi abantu kwachithwa igazi labo ngenxa yalobo buthathu bukaNkulunkulu. Bufakwa ngenkani empilweni zabantu. Bephika abapostoli bethi ayikhona, akazange thina uYeshua sifundise lokho. Bababulala, bababopha, babaphosa emajele. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.